Kule ngozi kubandakanyeke amaloli amahlanu, amatekisi ayisishiyagalombili kanye nezimoto ezincane ngama-22. Lokhu ke kuholele ekutheni umgwaqo uvalwe kule ngxenye. Kunxuswa abashayeli kuba bashayele ngokucophelela kwazise phela umgwaqo awubonakali ngendlela kwazise kunenkungu phambili. Phezu ke kwalokhu kunxenxa abashayeli kuba basebenzise eminye imizila njengomgwaqo uR103. Kusenjalo kwenye ingozi eyenzeke emgwaqeni uN11 ngaseNewcastle KwaZulu-Natal kushone abantu abathathu kwalimala abahlanu. Okhulumele zomgwaqo KwaZulu-Natal uZinhle Mngomezulu uchaza kabanzi ngenhlekelele yengozi eyenzeke ngaseMgungundlovu. Kushayisana imoto ezingaphezulu kwezamashumi amabili, ezinye zazo ama-minibus awu-16 kanye nama-truck awu-5. Kuvalekile kumgaqo lapha kuleya ndawo. Khona u-RTI waseMaritzburg olawula isimo, kodwa-ke singaxwayisa nje abashayeli ukuthi leya ndawo inenkungu kakhulu, ngale ndlela ukuthi i-visibility isiyehlisekile, ngale ndlela ukuthi akubonakali. Sicela ukuthi ba-drive ngokucophelela.